Ngiphinde ukubingelela futhi bazalwane egameni elihle lenkosi yethu Jesu. Siyabonga kakhulu nangalesi sikhathi ukuthola ithuba lokuzwa izwi likaNkuluNkulu. Sizilungiselela ukwenza intando kaNkuluNkulu ephelele. Kulesi sikhashana esincane nalezi insukwana esingazazi ukuthi zingaki zokuphila umuntu asalelwe yizo ephila. Futhi singazi ukuthi uJesu kusele insuku engaki alanda ibandla. Bengaba kuhle ukusebenzisa leli thuba uNkulunkulu asipha lona. Siyashisekela abazalwane iqiniso. Konakele kakhulu la emhlabeni. Umuntu ongathi akaboni ngabe uyazenzisa. Abakamoya abahleli ezwini likaNkuluNkulu. Umoya engcwele engakadabuki, umoya engcwele engakathuthi kubo. Bayabuza ubuhlungu emoyeni wabo ngezinto ezenzakala emhlabeni. Sekufika lapho umuntu efise langazelela ukuthi abe sekhaya ezulwini. Siushiye lo mhlaba. Ngakho ke mawuzwa lezi inkonzo unganengeki. Ukunengeka mawunengeka ngalezi inkonzo kuyisign ukuthi khona into errong kuwe. Isikhathi manje sokufuna uNkulunkulu bazalwane ngenhliziyo yethu yonke. Sifuna iqiniso levangeli. Singanaki ukuthi ibuphi ubunzima nobuhlungu inselelo esiyakubhekana nazo. Ibuphi ubuhlungu nokuhlushwa nokuzondwa esiyakubhekana nabo as long sinoNkulunkulu weqiniso. Sino Jesu Kristu weqiniso. Sisindiswe ngokweqiniso, umoya engcwele ihleli kithi. Sinokuthula bazalwane. Siyalungisa. Isikhathi siphelile manje. Njengalokho ngikhulumile kwamanye ama-audio ngohlobo lomzalwane ohlele enyameni nomzalwane okumoya. Liyasho izwi lenkosi ukuthi ngithi lapha kwabaseGalatia chapter 6 verse 8 ohlwanyela enyameni uyavuna ukubhubha kuyo inyama. Kodwa ohlwanyela kumoya uvuna ukuphila okuphakade kumoya. Siphila esikhathini esibi bazalwane. Abantu bafana nezilwane manje. Uma ngempela usoba useyingqondweni zakho zokukholwa. Umesaba uNkulunkulu ingqondo yakho ingaminyene. Ihlakazekile ezintweni zikaNkulunkulu. Uyabona manje ukuthi ayisenke into emnandi kulomhlaba. Uma ngempela inhliziyo yakho idele konke kwalelizwe. Uyabona ukuthi ayisenke into ongayijabulela kulomhlaba. Iyodwa kuphela into ngokaNkulunkulu emoyeni womuntu osaba uNkulunkulu engathokozisa umuntu okholwayo ngeqiniso. Ukubona intando kaNkulunkulu yenzeka empilweni yakhe nakubo bonke abathi bayakholwa inkosi uJesu. Nanso ke into eletha injabulo nokuthula nentokozo emoyeni. Lokho okunye bazalwane ufika lapho uthi angisenendaba nalezi zinto. Right. Ngiyafisa ke bazalwane kule audio sibheke le ndaba le serious. Indaba yokuthi uma umzalwane engatheli ithelo kwenzakalani ngaye. Zithelwa kanjani lezi ithelo, ziyini lezo thelo? Abanye bayakushumayela lokhu kodwa ngenganakeki isisindo sakho.
ukuthi umzalwane ongatheli ithelo utheni uJesu ngalomzalwane. Sizobuka izwi lenkosi lapha na kuLuka chapter 13 soqala ukufunda verse 6. Wayesebalandisa lomzekeliso wathi umuntu othile wayetshale umkhiwane esivinini sakhe. Waya kuwo efuna isithelo sawo. Kepha akafumananga lutho. Wayesethi kosebenza esivinini, phela sekuyiminyaka emithathu ngifika ngizofuna amakhiwane kulomkhiwane, kodwa ngingatholi lutho. Ngakho-ke unqume, kungani ulokhu ugugisa umhlabathi na? Kepha waphendula wathi, Nkosi, ake uyeke nakulonyaka ngize ngimbe umhlabathi emaceleni awo, ngithele umquba. Mhlawumbe ungase uthele ngonyaka ozayo. Kodwa-ke uma kungenjalo uyowunquma. Right bazalwane. Umzekeliso lo okhulunywa inkosi uJesu. Uma uyiqondisa lenkulumo ithi uJesu uyafuna ukuthola izithelo kulowo nalowo mzalwane othi usindisiwe, ungumlandeli kaJesu, ungumfundi kaJesu, kunethelo kufuneka izitholakale kuye. Ngicela ukusho bazalwane ukuthi izithelo zombuso kaNkuluNkulu, izithelo zikamoya, izithelo zokukholwa akulula ukuzibona ungakafinyeleli ezikhathini zokulingwa zokuhlushwa ngenxa yokuthi ungumlandeli kaJesu. Kumele ukuthi ufinyelele ezingeni lokuyenza intando kaNkuluNkulu, ukwenza amazwi kaJesu umshisekela, hayi ngoba engqondweni uthi ngimeme inhlupheko, ngimeme ukuzingelwa. Cha, ngenza imiyalo kaJesu ngoba kumele ukuthi ngiyenze. Bese kuthi isikhathi uyenza imiyalo kaJesu ikukhandela izitha, ngoba manje wena uyashintsha ukuba nguwe ufuza uJesu. Uma ufuza uJesu, uJesu abamfunanga, so nawe bayaqala bangakufuni. Uthi uJesu, izwe mina lingithandanga nani ngeke linithande. So ke ngenkathi ufunda izwi, imiyalo kaJesu njengoba injalo uyiphila uyenza, iyakushape, ikulungise, ikwenza ufane noJesu. Bese kuba isimemo leso esimema inhlupho, ukuzingela, ukuzondwa, ukwaliwa, rejection, ukungathandwa, ukubandlulula, ukukhishelwa ngaphandle. Hayi ngenxa yani, ngenxa ukuthi ulandela uJesu, ngenxa ukuthi ulalela uJesu, ngenxa ukuthi you are obedient kuma commands emiyalweni kaJesu, uyalalela, uyayenza imiyalo kaJesu. Then ke bese kulezi ithelo izwi kaNkuluNkulu eliyifunayo nelilindele sekufuneka ibonakale lapho ke. Yilana ke manje ke la osuke wena usu right, usukulungele manje ukuveza lezi ithelo. Ila kufuneka ibonakale khona impela ke kuleso sikhathi leso. Right. Ibalulekile bazalwane and serious lento yokuthi umzalwane nomzalwane uyazithela yini izithelo ezifunwa uNkulunkulu kuye. Uzokhumbula lapha na kuLuka, uzokhumbula lapha kuJohn chapter 15, sorry, uJohn chapter 15, uJesu ukhuluma ngomvini okuyiwona wona, ukuthi yena ungumvini oyiwona wona, ubaba ungumlimi. Bese kuthi bonke abakholwa inkosi uJesu bangamagatsha, and igatsha negatsha kulindeleke kuba lithele izithelo. Uma ngabe ke la kule ncwadi esibuya kuyo kaLuka 13 izithelo zingatholakali, uJesu uthi awunqunywe lo mkhiwane. Kusho ukuthi umkhiwane umele umzalwane. Umzalwane kusho ukuthi akasuswe
akasulwe encwadini yokuphila ngoba kafanele akayivezi lento asindiselwe ukuba iveze. Ukwesabe mzalwane ukuba ikholwa elingenazi ithelo, endeke kube nazi ithelo uma ngabe uyigwala lokumela iqiniso levangeli usaba abantu. Ngeke futhi uyithele ithelo zombuso kaNkuluNkulu uma ngabe umzalwane oyivila ongalifunda izwi likaNkuluNkulu nolifunda izwi kaNkuluNkulu kodwa ungalenzi. Kwenye audio sike safunda khona Izenzo chapter 4 la kuvela khona ibandla lithandaza linhliziyonye kwazama zama indawo lathandaza kuyo base bekhuluma izwi likaNkuluNkulu ngesibindi. Uma ungumzalwane ongakhulumi ngezwi likaNkuluNkulu okhuluma ngezinto zalelizwe zenyama angeke futhi itholakala ithelo lapho. John chapter 15 uverse 2 yilelo nalelo gatsha elikimi elingatheli izithelo uyalisusa lisuswa ubani ubaba emvinini ongubani onguJesu. Kepha yilelo nalelo elithela izithelo uyalithena ukuze lithele kakhulu. Lento yokuthela bazalwane embusweni kaNkuluNkulu ibaluleke ngendlela emangalisayo. Angeke utshela abantu ukuthi unesikhathi singaka usindisiwe yini oyenzile. Angikhulumi mina ngezinto ozi-achievile ngoba uthi cha nakho uJesu angenzele khona izinto othwene zakho. Selokhu ngasindiswa ngambona uNkulunkulu ngoba wani ngathola umsebenzi, wani ngaphasa esikoleni, wani ngathola ibhizinisi, ngathola ithenda. Angisho lokho mina, izinto zenyama lezo. Uma uNkulunkulu sambuka kulolo hlangothi ngicela ukukutshela nje ngokuvulelekile openly ukuthi usahleli ebuntwaneni. Ingqondo yakho isahlele intweni zenyama ngokwamaRoma chapter 8 verse 6. Usahlelwe entweni zenyama. Okulandelayo okuzotholakala imisebenzi yenyama kuwe. Ngikhuluma mina ukuthi uhlale ezwini likaNkuluNkulu, ufuna intando kaNkuluNkulu, uhlale emazwini kaJesu, uwaphile kunzima, inyamilwa. Yabona izimo iphambana kodwa uzame ucela uNkulunkulu akusize ngomoya ongcwele ukuthi uphile amazwi kaJesu ukuze ukwazi ukuthela ithelo. Impilo bazalwane iba istruggle, umzabalazo, uyalwa usuku nosuku ukuze wenze intando kaNkuluNkulu kuvele lezi ithelo. So ke ithi inkosi uJesu yilelo nalelo gatsha, yilo nalowo mzalwane, yabona, yilo nalowo mzalwane ongatheli ithelo othi ungumlandeli kaJesu. Lo mzalwane lowo ubaba uyamsusa kuJesu ngoba akatheli ithelo. Leli gatsha lilahlwa ngaphandle lome bese lifakwe emlilweni. Lo mzalwane ubethola iprivilege ukuthi abe kuJesu, abe noJesu, kodwa nowabhizi wafuna izinto zenyama. Right, uMatthew chapter 13 uverse 22 ngike ngawukhotha bazalwane kwamanye ama-audio, kuyabeke ukuthi ngifunde ngalokhu ngukhotha ngoba manje abanye abantu bayanqena ukuyifundela bona iBhayibheli. Matthew 13 verse 22 lokho okuhlwanyelwe emeveni yilowo ozwa izwi kuthi iminako yalesi sikhathi nokukhohlisa kwengcebo kuliminyanise izwi abe ngongatheliyo. Leli verse bazalwane libeka licacise ukuthi umzalwane ongatheli uyini embangela ukuthi angatheli. Yini eyenza ukuthi angabi nazi ithelo? uNkulunkulu ufuna ithelo kumzalwane. Endithelo uzoyithela ngalendlela esengishilo kuphela. Ukuthi ufunde izwi likaNkulunkulu, ufunde imiyalo kaJesu. Thina esisindisiwe gelekeqe embusweni kaNkulunkulu sinemiyalo esinikezwe yona.
estandardized okufanele siphile ngayo. Thina kumele silingise inkosi yethu Jesu ngokuthi sifunde konke uJesu asifundise khona bese siyakwenza. Bese kuyasiqondisa kusiqondisele empilweni uJesu ayiphilile. Simfuza uJesu ngaleyo mpilo. Bese siyahlushwa, siyaliwa, siyazondwa. Then bese siveza izithelo ke. Lana kuMatthew 13 verse 22. Yilowo ozwa izwi kuthi iminako yalesi sikhathi nokukhohlisa kwengcebo kuliminyanise izwi. Usindisiwe impela lo mzalwane. Usindisiwe impela, lokho angigabazeki. Inkinga yakhe uyayithanda izinto zalelizwe. Uyayithanda iminako yalokhu kuphila. Uyakuthanda ukuba kubantu benyama abangasindisiwe abangakholwa. Afune impumelelo yabo ngendlela yabo. Afune izinto zabo ngendlela zabo. Ngapha uJesu Kristu izinto zikaNkuluNkulu, ngapha izinto zezwe, izinto zenyama. Utholakala kuzo zonke indawo. Kulesi sikhathi bazalwane kwande uhlobo olunjalo lwabazalwane. Njengoba uNkulunkulu ethi angikhulume kanjena nje, uNkulunkulu ulungisa lo monakalo. Ukuthi kuvela abazalwane uma ufunda incwadi yezenzo, uhlobo labazalwane olwalungaxotshiwe nezwe. Kodwa kuthe makhamba umpostoli Paul eshumayela ngoba enobhala incwadi eningi uNew Testament eshumayela, then abazalwane kwakunzima ukuphuma entweni zenyama. Ingakho ehamba ekhuza umpostoli Paul ukuthi lokhu nalokhu mase nisindisiwe ningakwenzi bazalwane. Nabapostoli abanye oPetro noJohane kunezinto ababeyikhuza kubazalwane. Kodwa laba abashunyezwa abapostoli ivangeli lapha eJerusalema lisaqala landa, abazalwane abaphenduka lapho bazalwane bayibamba lento. So uma ubheka indlela ibandla likhula, abazalwane izinto abahlupha ngazo, kutholakala ukuthi lezi zinto nathi esihlupha ngazo manje. Right bazalwane, iminako yezwe into endala ngesikhathi sika Jesu yayikhona. Mayethu umpostoli Paul enakano kwaphezulu, ukunaka kwaphaninga nako kusemhlabeni, ukunaka izinto zenyama into endala, ukunaka izinto zemvelo, ukunaka izinto zezwe. Umpostoli John uyabhala ukuthi ningalithanda izwe nakho konke okulo, ngoba ukuthanda izwe nenkanuko yenyama nenkanuko yamehlo nokuyigabisa ngalokho kuphila. So lo muntu uthando kaNkulunkulu alukho kuye. Into endala leyo bazalwane. Into endala. Bakhuzile abapostoli baka Jesu Kristu, nathi siyakhuza njengamanje ngokuthunywa uNkulunkulu ukuthi bazalwane kuyingozi ukunaka izinto. Yabona amakhulu, yabona ukuthi yilowo ozwa izwi kuthi iminako yalesi sikhathi nokukhohlisa kwengcebo kuliminyanise izwi abe ngongatheliyo. Unake ini umuntu ukukhohlisa kwani kwengcebo, ufuna ingcebo. Endile ngcebo itholalana ukuthi uthola umsebenzi usebenze, uqala ibhizinisi, ube nebhizinisi. Uzoyenza noba le business. Lo msebenzi uzowusebenza obani lo msebenzi, uqalwe obani? Qalwa abantu abangakholwa. Usekelwe kuma altari obumnyama. Wona uzoqashwa yilabo bantu. Iyikhundla ephezulu iphethwa abantu abangakholwa. Balawula ngomthetho wezwe ophambana nomthetho kaNkulunkulu, uyoqashwa yilabo bantu. Imfundo yalelizwe ifundisa ngeincwadi ezikhuluma ezifundisa ngoNkulunkuluwana. Imfundo isekelwe ethixweni oNkulunkuluwana babezizwe. Then uyofunda leyo mfundo, ufuna ukuphumelela ngayo. Yonke leminako bazalwane, malithi iBhayibheli lana ukukhohlisa kwengcebo kuyaliminyanisa izwi kaNkulunkulu, ukukhohlisa konke lokho. Ukukhohlisa kanjani? Yebo bazalwane, uyaphumelela masufundile. Uthola umsebenzi, uthola ibhizinisi, uphile kahle, usebenze. But into yalelizwe noma yini iyinkohliso. Ngoba kube sengazathi uright phambi kaNkulunkulu, kube sengazathi khamba kahle ngoba mawufa uyayishiya yonke lento. Mawube ufa uyayishiya yonke lento ngoba ufikanga nayo.
and into ebhlungu ukuthi lokhu wena masusindisiwe uNkulunkulu akulindele kuwe akungabe kusatholakala ngoba kuminyaniswa yilezi zinto ezifunayo zalelizwe. Ngeke ngasho kwenye odwa bazalwane ukuthi amakholo amaningi athi asindisiwe akholelwa ukuthi into zabo zihambe kahle. Balalele kahle abazalwane. Yabona, balalele kahle abantu, babuke kahle. Into abayikholelwa ukuthi alright uma kuthiwa ngiyaseva ngenza umsebenzi kaNkulunkulu, ngikhonza uNkulunkulu noma ngayiphi indlela. Umuntu engqondweni yakhe umuzwa ngokukhuluma ukuthi unezinto zakhe okufuneka izilunge. And manje kumele izilunge ngokuthi enze intando kaNkulunkulu. Akayenzi lento uNkulunkulu athi akayenze ngoba uNkulunkulu ethi akayenze. Kodwa into emkhuthazayo, into emnikeza immoral, motivation, encouragement ukuthi khona yini into azoyithola zizoqonda into zakhe. Uma ungasusa lento yokuqonda kwezinto zakhe nokulunga kwezinto zakhe, then lo muntu angavela apha ethi pho manje ngenzani. Then lo muntu akakhonza uNkulunkulu, akaseve uNkulunkulu lo muntu lo. Lo muntu uyileli igatsha leli lizonqunywa. Ngoba it's not about God kuye, it's about him. Okay ke bazalwane, asilungiseni. Yabona, asilungiseni bazalwane. Ithuba leli uNkulunkulu asinikeza lona njengamanje. Sizofunda uMateyu chapter 7 verse 19. Sikhuluma ngokuthi kuyingozi uma ngabe ungumzalwane osindisiwe ungatheli ithelo. Ikhona into yokunqunywa kwesihlahla noma kwesitshalo noma kwegatsha elingatheli ithelo zombuso kaNkulunkulu. Lifundeka kanjeni uMateyu 7 verse 19. Yilowo nalowo muthi ongatheli izithelo ezinhle uyanqunywa, uphonswe emlilweni. uJesu labazalwana akakhulumi ngemithi, ukhuluma ngabantu, ukhuluma ngabazalwane abasindisiwe ukuthi kumele bathele ithelo. Uma bengatheli ithelo bazonqunywa, baphonswe kuphi? Emlilweni. Bese tu verse 20, kanjalo ke niyakubazi ngezithelo zabo. Uma sekufika izikhathi zokunyakaziswa, izikhathi zokulingwa, izikhathi zokuzondwa, izikhathi zokwaliwa, zokurejectwa, izikhathi zokuzingelwa, izikhathi zokuhlupheka, izikhathi zokubandlululwa ngenxa ukuthi wenza intando kaNkulunkulu, wena mzalwane wenze njani? Uma umndeni ungasakufuni, usukuzonda, ungasakusize ngalutho noma uhluphekile ucela usizo bathi ngeke sikusize ngoba nawe usize ngalutho, ngoba uthi lo Jesu wakho akakufuni lokho, akakufuni, hamba kuye kuJesu wakho ke lowo. Wenze njani? Uma usufika ngisho emabandleni noma ebandleni uthi uyakhonza, then ucela usizo oluthile ungalitholi usizo, ngoba abaningi banakele imnako yalelizwe, bazokutshela ukuthi ke hayi ke thina ke nakho lasizakala khona, uzolifuna kanjani olwethu usizo ngoba thina nakho lasizala khona, besho imnako yalelizwe. Angithi wena usayifuna imnako yalelizwe, awusayifuna izinto zalelizwe, awusayifuna ingcebo yalelizwe, awusafuna impumelelo yalelizwe, then ke asikwazi ukukusiza. Wenze njani? Uyake ukukholwa, uyabheka kuJesu umqalisi nomphelisi okholwa kwakho, noma uyagive up? Usindiselwe abantu noma usindiselwe ukwenza intando kaNkulunkulu? So uJesu kubeka kucace la kuMateyu 7:19 ukuthi lo nalowo mzalwane ongatheli ithelo ezinhle uyanqunywa, aphonswe emlilweni. Lencwadi esiqale ngayo ngithi uLuka 13, uJesu uveza lapha ukuthi uverse 8 wakhona ukuthi lo okwawuyena engumbheki engadini womkhiwane, uma ngabe fika lo umnikazi womkhiwane ezofuna amakhiwane efuna ithele ngayitheli, uthi nquma lento, uthi lona osebenzayo ensimini uthi ngicela unginikeze unyaka ube munye ke ngimbe umgodi ngifaka umquba mhlambe sizothela.
I believe bazalwane ukuthi uNkulunkulu usinikeza ithuba, umoya ongcwele usinikeza ithuba njengamanje ukuthi yes ithela ayitholakalanga. uJesu uyasinxusela uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu akobenika ukuthi ubanikeza lesikhashana nje ke becheck impilo yabo. Njoba ngikhuluma kanje bazalwane uNkulunkulu uthi angambula lonke amaqiniso ukuthi uzwe iqiniso levangeli so that uzochecka wena elakhe ivangeli lelo thuliphethe neyakhe insindiso nokwakho ukukholwa bese ubuka ukuthi ithelo zikhona yini. Then uma zingekho lezithelo uNkulunkulu uthi uJesu I believe ukuthi uJesu uyakunxusela na ukuthi ukulungise phela. Abaningi abafuna ukuphila amazwi kaJesu ngoba bathi ababangela ukuhlupheka. Abantu abaningi bazalwane abagcwele ukuminyana kwalelizwe iningi labo isikhathi esiningi mabekhothizwe iNew Testament bayikhotha bese beyishiya kanjalo bese uthi uyalalela ukuthi umuntu uzokhuluma ngokwezwi elibhaliwe aqondane nalo ahambe ngalo ekukhulumeni kwakhe avela khuluma ubese uyezwa manje okay usekhuluma ukuminyana kwengqondo yakhe manje lelizwi ulifitha enkanukweni zakhe bese kuthi abaningi abangalikhothi iTestament elisha abaminyene okholwa kwabo kuseyintweni zabo nempumelelo yabo hayi ukuthi kusentandweni kaNkuluNkulu kusentandweni yabo bakholela ukuthi into zabo ilunge. Isikhathi esiningi bakhotha iOld Testament bazalwane kube ngazathi baqhamuka nezambulo ezithile. Umuntu uyayilalela kahle lento ukuthi lento umuntu akhuluma ngayo literally yenzeka andiphelelwe isikhathi khona umuntu uJesu afike ayithula ayi-introduce emhlabeni uJesu wayishiya wayesetha siyenze. Uthi uyabuka ukuthi uyalalela lo muntu kude nalento uJesu ayishilo. Isikhathi sokulungisa njengamanje bazalwane egameni elihle lenkosi yethu uJesu. Isikhathi sokuthi ucheck ukuthi uyayithela inithelo. Ukuqala ngokucheck ithelo ukuthi zikhona yini kuwena. Ofunda amaGalatia chapter 5 verse 22 23. Izithelo zikamoya. Siyabonga kakhulu ke bazalwane egameni lenkosi uJesu. uNkulunkulu uyalungisa njengamanje kulungiswa ibandla umzimba kaKristu Jesu. Ungabe umzalwane ongatheliyo. Kunengozi ukuthi unqunywe. Awusindiselwe amahala. Khipha umqondo, khipha imentality kuwe yokuthi nje ubusindisiwe nje uthandaze egameni likaJesu uphila ubungcwele into zakho izohamba kahle. Awukhiphe lo mqondo lowo. Kodwa faka umqondo ukuthi njengoba ngisindisiwe ngisindiselwe ukwenza intando kaNkuluNkulu. Mina uqobo bese ngingasuswa encwadini igama labi lingasulwa encwadini yokuphila. Ngithokozisa uNkulunkulu ajabule ngempilo yami. uJesu mayibuye ezolanda ibandla noma mangidlula emhlabeni ngiye ezulwini ngingayi kulahlweni kwaphakade. Awufake lo mqondo lowo wentando kaNkuluNkulu kuwe. Nothi into zakho. Nothi impumelelo yalelizwe. Faka impumelelo yokuthi ngiyaphumelela ekukhonzeni uNkulunkulu. And masuqala uthi ukhonza uNkulunkulu uyeke ukunaka izinto zalelizwe ungakhulumi language yalelizwe. Awumukeleke bazalwane ngoba lelizwe ligcwele inkanuko yalo. Izwe nenkanuko yalo kuzodlula, kuzophela, kuzoqedwa. Kodwa abenza intando kaNkulunkulu bazohlala bame kuze kube phakade. Ake sifune intando kaNkulunkulu. U1 John chapter 5 lo, u1 John chapter 2 verse 17 uthi izwe nenkanuko yalo kuzodlula. Verse 17 wakhona. So ke ngiyabonga kakhulu ke bazalwane egameni lenkosi yethu Jesu. Amen.